Bingelela ngikwamukele mbukeli kuphi nakuphi lapho kufinyela khona i-channel yethu ethandwa kakhulu ebuhleni sezulwini lethu. Singange nje kwintumezulu yomcimbi kaSijava, ngicela ukhalasela insizwa yonyazi uNkosana Mazibuko esiwinele u-100,000 izolo phakathi komdlalo we-Pirates kanye ne-Kaizer Chiefs. Le nsizwa yonyazi iziwinele imali engaka emqhudelwaneni obizwa ngewoza nazo shootouts. Injabulo ibhale emehlweni nguMazibuko emva kokuwina kulo mdlalo, nalapho aphamise khona igama lonyazi wathi uyabonga kakhulu enkosini eMnazaretha unyalo wezwe lasebuhleni, ngaphandle kwalo ngabe akayilothu. Ividiyo igcwele mbukeli ngiyalandela, kanti-ke wena ungakhohlwa ukucinezela usubscribe. Hlala nathi sizohlala nawe. Ukubonga kakhulu unyazi wezoshefa ukuthi angenzeli ukuthi ngikwade ngiwile. Sizwa yesu. Ukubonga kakhulu unyazi wezoshefa ukuthi angenzeli ukuthi ngikwade ngiwile.
ukubonga kakhulu unyazi wezoshayela ukuthi angenzeli ukuthi ngikwate ngiyile. Sizwa yesu. Izinto ngazakho zengilandisa ngemihle imlando zibe zingenamilandu nangezimbi izigameko ezake zakhwinqa nkathi leya ya zizeka zibaba zebuthule nethamsanqa engani zake zaqukatha lukhulu uBombela isitimela samapondo owayehliswe enyuso ethethisa imithetho amacala engabanga mangalele namunye amhlalise esigcaweni. Nanxa kunje ngiqopha linye ikhambi ikhuthaza vele akuphele impuphuma hlokoma kuphakama ziyakuzwa izizwe. Ungathula uthini muzo ingcwele akukuwe yini lapho kugqibelene izindodla zeziduli zezinsizi ezaziqathazwa umlomo ongathethi imanga ngisho ushambo indlela neqiniso okungekho namunye walengabadi ongabona ukuphila okuphakade ngaphandle kwakhe. Angithi uswaphenduka isithulu nesimungulu ungephawula insakavukelwa ngezinhleko wazizwa zephulwa imidwamba iqeda ukuphulukiswa ke ungaze uqhatha umunyu uphile ngokuncwina makwenze njani hlokoma kuphakama ziyakuzwa izizwe. Ngikhangwa izintombi nezinsizwa zikhombisana ngawo ufaka esiqondweni ungephawula uzogamanxa ngokwezwe ubheke kwezulu ngoba wavele ezulwini. Bayeke bedlule beshosholoza beshona ebuhleni basadumisa yena umqali nelanga nenyanga nothingo. Ungeke ugeme lokho ukubize ngokuhlutshukwa imizi yandiswa ngamathanga yena mangoshembe okubhula kuhlaba emhlolweni nowakhamelela uba uyokhonjwa kwedlulwa kuthiwe lapha kwakusekuphakameni. Izindonga zakho zehla imjwili zifinineka izinyembezi zenkumbulo yendweba kaBombela nelanga lamalanga ebikhala kusuka ingqayingqa yesililo phakathi kwayo namadimoni anhlobo zonke. Lenkumbulo ibuye ikuthele ngosizi usuyithatha uyibeka phambi kwakhe imigidi ubukela izinsingizi zamaNazaretha uJamengweni edadlaza echitha ngezincwayi imimoya moya kubila nemikhaba yezwi lokuphila enhlalisuthini nentaba yepheza icathula ungafungi ishaya ingcekeza bonke bekhalela okhula kancane kube kudliwe kuphakameni. Kuyoba kuhle uma ukuthula kwakho ungeke ubabhadeka amalahle bewatete emhlane abaphupha amaphupho nabahlahla imhlahlo bedala udungunyane lwenhlakazane yamaphuphu kancede okuyothi ngomhlomunye bame phambi kwesihlalo somqali nelanga nenyanga nothingo belande ngamaphupho abawaphupha nangemhlahla bayihlahla bebasidungamuzi linenkume isingqofoza bephehla udweshu bephendukezela ezomunga zivutha ngentando kaJehova omayekisi zabashisa izikhuni bafa bemsulwa abangcwatshwa kungebaqunge izibindi abazukulu beyoguqela intethelelo yawo yise nawo isemkhulu kumthetheleli obathethelela nanxa bemise ngamleze emunye okwequde libika isihlobo. Ngikuqunga isibindi somsokoco zungahlali manzonzwane udlujeqeza amagugu akho asagcineke ngobunono ebuhleni nakuba abantu bengemanzi basawuhlonipha umhlaba abanye abantwana bakho ngisho abafika bavalelise empucukweni laba khona benyiphela ihawu nesidwaba beqeda ukushuma ngaphansi kwaso. Yebo ungayithola impukane yeswelisinqe izulazula phakathi kwezintombi nezinsizwa ngephuma kodwa uthi ngoliyayivubela impi yokugalela omubi nezinyoni ezimbala mbila amaqola lwayihebeza zibuya zizwakala sezimbamba uncede zimchomothini zimudle sebolile esemaxhaka nginguwe bengizozixinga ngiyizele
ukuzala kube ukuzelula amathambo ngibe iqhamfuza lizishaya isifuba ngomuzi wasebuhleni bamaNazaretha onyathelwa ngongqongqoshe nomengameli bezwe bejinge ukumpempeshela umpe lwasezulwini olubonwa luzwe ngongqondo nzulu abalukhomba luyithonsi lomkholongo lube luyimbiliso echwayichwayizisa ubuntu bengabadi thathi isihlangu esiyihemu samawaba uyehlisa uyenyusa inkundla yezinkonzo zona bezigweqa ungenebe ungathothobele uhlaliswa ngamacindezeli bezwi leyothunyiweyo befuna ezimnandi izinkonzo zakwazenzele hayi ungabusabuza ungabusazindela hlokoma kuphakama ziyakuzwa isizwe